Ngomhla sibuyayo, ngomhla, ngomhla sibuyayo, kodula kuthi thu. Bafowethu, ngusibonile okaNgubane. Nina-ke ningazi ngalezi zinto zenu zodifa nokhathaza, ngiyazi yini leyo mina. Mina ngusibonile wakaNgubane, ongangazi-ke namhlanje useyangazi. Cha bafowethu, sizothatha lento engenabungozi futhi kuyaphileka ngayo. Angithi mlalele kahle-ke bafowethu, high moral, high discipline. Asiyeke laphana ey'nkundleni zokuxhumana nokuthukana nabantu. Asiyeke ey'nkundleni zokuxhumana ukuthukana nabantu. Siyazi ukuthi yini esilethela umuntu okhuluma ukuthanda kwakhe. Just delete and block. Ungalokhu uchaza into eziningi, uzokukhipha nezinhlamba, kwasha kwacima kanjani, ngoba uSteve Bantu Biko wathi the greatest weapon in the hands of the oppressed, of the oppressor, is the mind of the oppressed. Khonto wesizwe ke ufikile manje, uthi the greatest weapon in the hands of the oppressed is unity in action. So indaba yokuthi sizolokhu sicokofulana, sicokofulana, sicokofulana nalaba abanye abantu izoyidefeata ipurpose ye-MK yokuthi umuntu onsundu njengamanje kumele ahlangane. Unity in action. You rather try and explain kulowo muntu kunokuthi umthuke. Siyezwana bafowethu? High moral, high discipline, amandla. Viva Mkhonto wesizwe, viva! Akya.